Into ethatha impilo yomuntu ibuyisele emuva. Into eyenza noma kuthiwa uphakama kangakanani uhlehle ushone emuva. Into eyenza ukuthi umuzi ufe. Into eyenza ukuthi izingane zibopheke. Kungaphumeleleki noma usuthi usuzame konke. Ngizobala nje ezu3 izinto. Eyokuqala engizoyibala into eyingozi ukubhubha. Umsindo. Elandelayo umlilo. Yabona manizothi nihlele ekhaya nibone sekusha iplagi ningazi ukuthi le plagi lo gesi oshaya ushiswe yini. Uthi uyangena ekamelweni ufica kuyasha wazi kushiseni. Uthi uyangena esigodlweni mawunesigodlo kuyasha isigodlo. Uthi ingane ishiye ikhandlela emakhaya livutha bese lishisa umlilo. Uyingozi enkulu kakhulu umlilo. Ngoba umlilo uyisign wokuthi njengoba nihleli la anisahleli nodwa. Manihlele ekhaya kufuna nihlale kube nedlozi elihle eliletha imali eliletha impumelelo letha ukuvikela. Kodwa makuzovele kuvutha umlilo kushe something kusho ukuthi anihleli nedlozi elihle la. Nihleli nani? Nihleli nezilwane uqobo. Enithi nina nakho umuzi kanzima zibe iplan ukushisa. Enithi nina nihleli nithokomele nithenga ingubo zibe zisha ingubo. Nihleli nezilwane ezisimanga and lezi lwane lwasekwazi ukuba ukushisa umlilo kusho ukuthi seziyingozi kusazoba nomonakalo lapha ekhaya. Lapho ukhona ekhaya bese kuba umsindo. Kuyenzeka umsindo ukulandele. Kuyenzeka futhi umsindo not ukuthi ukulandele kodwa yenzeka ukuthi umsindo not ukuthi ukulandele kodwa uthola ukuthi wena oyisizathu somsindo. Kuyenzeka uthola ukuthi umsindo usuyingozi. Umsindo okwesithathu uyingozi. Ngizobuya emsindweni. Okwesithathu uyingozi izimfihlo. Abantu mina ngibazi ukuthi lemhlabeni abantu kufuna sibavule kanjani nje amehlo. Awukwazi ukuba nemfihlo between wena no partner wakho. Awukwazi ukuba nemfihlo between wena nabazali bakho mawusangaphansi kwesandla sabazali. Uma ni run business nabangani bakho nibambisene ama colleagues you are doing big things. Anikwazi ukuba nezimfihlo bafowethu. Anikwazi ukuba nezimfihlo. Kufuna kakhulukazi okuthinta umsebenzi anibi nezimfihlo madoda. Imfihlo eyodwa enayo iyakwazi ukumosha yonke into esenisebenzele kanzima. Imfihlo izimfihlo. Why imfihlo ingafuneki? Ake ngiqale nje between wena no partner wakho. Lo partner wakho ombonayo akahambi yedwa. Uhamba namadlozi akhe mfethu ahlakaniphile akwazi ukubona. Njengoba wena ucabanga ukuthi ufihlela lo ngeke ukwazi ukufihlela idlozi lakhe mfethu. Ngeke mfethu ukwazi ukufihlela idlozi lakhe. Ngenkathi ukuba nezimfihlo, izimfihlo zidala izinkinga. Why imfihlo idala inkinga? Ingoba idlozi lalo liyabona ukuthi lo usenemfihlo kodwa manje ayikho indlela elizomthayimisa ngalo. Liyazama ukufika ngephupho, lizama ukufika lithi gqi avela engathi umuntu uyacasuka kanti ucasuka vele imfihlo ikhona. Very imfihlo umehluka kanabufakazi athi bethu uyazama ukukhuluma kuthiwe wena you are unreasonable. You are unreasonable. Kodwa imfihlo ikhona. Ayikho into eyingozi njengemfihlo. Uma abantu benephupho elilodwa bese kuba nezimfihlo phakathi. Likho into eyingozi ngaleyo. Imfihlo ziqeda yonke into sokuthi uyayakha noma niyayakha noma niyayiplana noma niyaphambili. Into dangerous imfihlo.
kuzoba umsindo. Umsindo udangerous ngoba mani bangumsindo la even omakhelwane bayezwa mase kukhona okhalayo omakhelwane abaceli ngisho ukuvulelwa igate bajomba ngisho ukulijomba makukhona umuntu okhalayo ngaphakathi. So makubangumsindo you are attracting imimoya ekungeyona yalekhaya ukuthi ayingene izokhuza nina noma izokontrola nina. Senizokontrolwa omakhelwane, senizokontrolwa zihlobo ezinganifuni zifike ngathi zokhuza. Senizokontrolwa abantu abanomona vele abangafuni ukuthi lento yeni iye phambili bashaya bazokhuza ngoba kunomsindo. Ulawula kanjani umsindo? Ulawulwa kanjani umsindo? Kufuna nihlakaniphe nobabili. Kukhona lo okumele azihlise. Kukhona lo okumele azihlise mfowethu. Owokuqala umuntu ozihlisayo umuntu orong. Mawumuza umuntu wakho ukuthi lento yakhala ngayo uyayazi. Angisho mfowethu ukuthi ivume. Angisho ukuthi ivume ngoba mhlambe naye akekho ready ukuzwa lento ozoyivuma. Kodwa ngithi mina ngoba vele uyamuzwa ukuthi into ayikhulumayo mfethu iyiqiniso. Ngithi mina zehlise. Ngoba uyamuzwa ukuthi into ayishoyo uqinisile. Inkanyani iphozo yenza. Ngoba zehlise. Uthi sithandwa sami. Uthi mfowethu. Uthi mabhebi. Uthi ngicela nje ukuzehlisa noma ungaphika but phika uzehlisa ungaphikulwa ngoba ngeke uyiwine lempi mawuzoba ngumsindo kanti lonto ayicomplaina ngayo lona uyayazi ingalalo kwamanje izovusa umsindo after 3 days. Uyawazi la makhaphuli baba esontweni ajabula usuku olulodwa zonke izinsuku kuxatshwene kwenziwana izilimo kunezimfihlo ehla ngoba vele uyazi ukuthi wrong ehla zehlisa. Uma kumuntu ezehlisa kubalekile ukuthi nawe olwa naye ehla nawe. Umuntu nje bekwaqala wathi ngiyaxolisa noma wathi I'm sorry noma wathi no hayi ngoba kunjalo kodwa for a fact ukuthi ngiyakubona ukuthi njani ngikucebethisa umoya mina ngithanda wena mina umuhle noma umazi unesishwapha kodwa mncome umeka mnandi uyabona ngichazwa uwe uyikona konke kwami muncome akathe kuqulisa uma mncome athi hayi wena ubunentombi izolo sithandwa sami akekho umuntu engimthanda njengawe kumina you are my everything. Kumina ngichazwa indlela engithi mangikhuluma nawe ngizwa ngayo. Kwamanje nje ngathi awungizwa nje shuthi ngempela ikhona lento ekucasulile but ngicela mina ukuzehlisa njengendoda ngikutshela indlela engikuthanda ngayo. Ngiyakutshela uzokwehla. Why ukhulume kanjalo? Ingoba uyazazi ukuthi wrong. Ingoba uyazazi ukuthi wrong. Awukholozi mfethu wrong. Awukholozi ulo. Uhamba umsindo bese mhlampeke ngoba usuniphunyukile lo wena. Waze wafika kwisigaba la usutoxic khona. Mawusutoxic kusuke sekunjani? Kusuke izidalwa zenu zingasathembani. Ngisho nina seningayixoxa kube sengathi niyazwana namhlanje but idalwa zenu impilo ukhumbule ayikho ngawe. Ingalabantu abaphethe bemimoya ukukulwela izimpo zaziyo nongazazi ka spiritual. So njengoba nina ke namhlanje nizwana kungabe izidalwa zenu senizilamulile yini na? Ngabe seniziconfirmile yini ukuthi nina seniyaxolelana? Uma umsindo usumkhulu anihlale edining room nixoxe niseku right nihlala nikhulume nivumelwane nisithathe isinqumo seniyazwana mase kuba khona igazi elizochitheka kungaba elenkukhu kweminye imizi kungaba elembuzi kweminye imizi ningajwayeli ukuthi lize lifike enkomeni ngoba inkomo it's something else is no longer about family inkomo. Ungeyabe lenkukhu kuyabe lembuzi kudepend ukuthi into yeni bisiyingozi kangakanani nokuthi nina ni honest kangakanani ukuthi ngeke nisaba nezimfihlo. Alright nakho ke manje na ke niyaxabana ke manje
Yilo unephutha, yilona unephutha, anisathembani nobabili. Kwenziwa njani? Kubhekwa ukuthi ubanike lendlini. Ubanike lendlini owenza ukuthi leli khaya lime. Ubani lendlini okwazi ukuletha imali. Ubani lendlini okwazi ukubhekana nezimpi. Khona imizi ebanjwe abantu besifazane. Khona umuntu wesifazane azafaka indoda yakhe emsebenzini, azayithatha indoda oyifundisa, azayiqalela amabhizinisi indoda. Khona imizi enjalo. Kuneso sigaba esinjalo ngoba umuntu wesifazane olwa ukuthi leli khaya lime. Enza njena ke wena omdingayo umuntu wesifazane. Zehlise. Uzehliselani? Uzehlisela ukuthi vele uyamdinga. Uyena kumele akukhuphule. Uma ezozehlisa yena kushuthi uzozehlisa to your level. Kushuthi njengoba isilwe imimoya beke wavuma ukuzehlisa engekho wrong. Kuwena wrong noma ni wrong nobabili kodwa agcine ezehlisa lo muntu owenza imali ngeke asakwazi ukwenza imali. Uzowehla eze to your level. Uwe ekufuna umlalelo because mhlawumbe ukhuluma isense. Mhlawumbe uthi ngibuye ngo11 emeetingini. Angibambanga ifoni. Ngiyaxolisa uthi angibambanga ifoni bengise meetingini ngumuntu wesifazana ngo11. Imeeting enjani? Hayi imeeting yamathenda. Imeeting yamathenda kubuye kufika isigaba la khona kunama meeting engangena nefoni amafoni asala eminyango. Besishiye eminyango ngoba kade kukhona izikhulu ezokobani nabantu bepolitiki abawobani besikhuluma into ethe ukuba deep sithanda sami. Amafoni abesemnyango. Ngo11 meeting thana sami one day meeting iyophela nango2 intatha. Understand ukuthi udata umuntu kanjani. Ayikho meeting yango2 usho ngoba phela wena ngithi ngisakuphakamisa. Awakafiki lo level yoku understand ama meeting ango2 intatha. Awakafiki kwi level yoku understand ama meeting ukuthi ibuye ingangeni ifoni. Ngisakuphakamisa. Mase ngikuphakamisile uzoba understand lawo ma meeting. Simple. Simple. Thanda sami manje yena ngizobona ngani ngelinye ilanga bengabe ungayibambi le phone uthi usemithingeni kanti usendodeni. Lalela, hila. Susa liyonto yokuthi ngelinye ilanga ngizobe ngiyikuphi. Liyonto ishiyele kunembeza wami. Shiya kunembeza wami ke liyonto wena hila nje themba mina lokho kushiyele kunembeza wami. Simple. Banjiswane kuye phambili impilo. Not lento le yokuthi kugcina wena owenza imali enkulu kanzima ugcina ngempela uthi ungena emeetingini umqondo lokhile ngoba kade uquliswa umuntu owakuvuka la. Kodwa mawuronke livume iphutha ngoba idlozi lakho umuntu liyabona. Ungamenza isilima lo umbonayo but nekulenza idlozi lakho. Ngibheka waye ukukhuluma into ejule kanje. Ngikhuluma ngamabomu ngoba mhla ka30 June so besilapha edamini khona abantu ababesalile ngesikhathi yakhona ngicela kule game babe khona. Ngisazokhuluma kahle groupini abantu abanokhakana ngibatshela ukuthi bona bazobenefita kanjani this time kakhulu. Amandla nyuke kakhulu ngisazobona 30 June nje siye King Bhakanzama Dam. That is why ngiletha lezi imfundiso lezi zokuthi mfethu lapho ukhona qala wena ulungisa umqondo, ulungisa indlela impilo oyibuka ngayo ngoba kuyenzeka ushone phansi kanti ushawa nje indlela impilo oyibuka ngayo. Ushawa indlela, shintsha indlela obuka impilo ngayo. Uzobona kuzoba lula ukuadjusta ukuze kube easy uelevate to the next level. Khona abantu elibafikayo ithuba to elevate kodwa indlela umuntu abuka ngayo impilo akafuni ukuyishintsha. Ngitholakala njalo ngomgqibelo bafethu kumina you don't have to call ngoba ngasho ngathi kumina kufana nje i-walk in mina kwami. E44 Rocky Ridge Road Hillary noma nje uthi King Bhakanzama. Saturday kusuke kwenziwa insebenzo enkulu bese kuthi ngolosithathu ngisuke ngibhizi kakhulu ngoba ngisuke ngiyenza ama consultations. Kodwa usenda nje uWhatsApp ngikwazi ukuphendula. Mawusende ngangaphendula kodwa ayabuya ama details ashoyo ukuthi showcase from 10 o'clock until 5 yatholakala. Ngoba bafethu ezinye izinto funa sinqobe ngokukufundisa. Uyabona ukufunda bese uyafundiseka kodwa lokho kuyawunyusa umqondo kuyayishintsha indlela obuka ngayo. Abanye abantu abathakathiwe
Abanye abantu akudingi nokuthi kuze kuthiwe khona izinsebenzi ezinkulu eziwayo. Abanye abantu nje kufuna nje bathi ukuswitcha kancane indlela ababuka impilo ngayo, babuka impilo ngenye indlela bese befaka i-effort. Abanye abantu ayikho into abavimbayo, bavinjwa nje umqondo wabo. Umqondo wabo bavimbayo. Abanye bavinjwa nje uxabana nabantu ababadingayo. Sokuthi lo muntu bezokuphakamisa, usuyaxabana naye, useyasuka ngasakuphakamisa, useyakuvala. Suvala umuntu enike na plan into enhle naye. Senijikelene manje seniyavalana. Uvala umuntu owazi wonke izikhalo zakho. Uvala umuntu oke wazama ukukulwela. Uzanywa umuntu uvalwa umuntu sometimes enike nagonana. Akuvala umuntu. Ukuvala kahle ngoba wazi ngishiya weak point yakho uthi ngakuphi. Ngabo xabana nomuntu okwazi kangcono. Ngoba amathubo okudabula mancane khona isikhathi oyaye uthi usukudabulile kanti awukadabuli. Awukadabuli. Chala mina ukingibhaka bathi ngihambile bathi ngibone bathi ngizenzile bathi wathi udabwe yini ngingcwele. Lamanzi engiwalethayo ngicela ukuthi athi mayefika kuwena usekhaya, usemsebenzini, usemotweni, ulapho khona mfethu ngicela afike ayithola indawo. Ngoba ngifuna mfethu ukuthi mina uphile emoyeni, uphile enyameni. Uyabona ukuze ukwazi ukubhekana nalenselelo yempilo ngoba impilo is not easy bafethu. It's not easy. Futhi impilo masingayithatha noma ikanjani ingagcina ikuchithile impilo. Ibuke ngehlo elipositive impilo. Usondeza abantu abapositive. Walk with those positive people around you. Walk, yabona, iba involve kwi-cycle yakho e-positive. Wrap your shoulder with positive people. Definitely you are going to make it. Ungakujabuleli ukuthi uhleli nabantu othi mawuhleli nabo uthi mawusuka kubona sebe uphazamisile umoya wakho. Hlala nabantu abasiphakamisayo ispirit sakho. Ungene omunye umuntu uyabona ungayi kubantu abakuthi awu suwenzani manje akulungi namanje mhlambe koze kulunge bekezeli awuyidingi lonto. Iya kubantu ukuthi ungena nje bethi wazi wamuhle. Bathi uyabona ke manje uphile kakhulu manje. Hayi kulalela njengamanje uright kakhulu uthole leyo positive thing bra. Hayi umuntu othi maye kubona njena athi hawu ngizwe kuthiwa ngicabene nomngakho kwenze njani futhi sifuna umuntu ozothi hayilalela ke lokwenu umncane kakhulu lokwenu khona abantu abaningi ngezinkuni ngaphandle into ezokunikeza ikushiya upositive mos. That's what we want. That is why abanye abantu baze baye kuma counseling thothi umuntu akafuni kuyolwasha but ufuna nje ukuyotshelwa lento afuna ukuyizwa and ezomphilisa. Ngiyabonga kakhulu lapho nikhona emakhaya. Ngiyabonga nginithanda ukubhubha bafethu. Ningixolele bengabe kulesikhahlane eside engawenzi live ngisuke ngisahamba ingqinamba kodwa mangiqeda ingqinamba ngisuke ke lapho ke sengineshow ukuthi ke unqotshiwe khona ingqinamba kade ngihamba nje lesikhahlana lesi yabona ngifike ngihambe ngibuye ngithi kuma angithi spiritual self upgrade njalo ipower ubona ngoku-upgrade idamu upgrade izindlu yonke inhlale upgrade. So nami bengisanengqinamba kade ngisayihamba but ngiyinqobile. Njengoba ngiyinqobile lapho ukhona umntana sekhaya nqoba ke nawe nginqobile. That is why uzothi ungibona ngi-live futhi kaningana manje futhi mase inyuka futhi ingqinamba futhi ngizophinda futhi ngithi inyamalele kancane mhlawumbe after for a week or 2 weeks phinde futhi ngiqhamuke kodwa kwamanje konke kuhamba ngendlela. Ukuphela kaJune abeza abantu bezomukela amandla amakhulu kakhulu lapha eKing Bhakanisa Madam. Thank you so much. Inamba yami 0798130260 uyayi WhatsApp. Ungadlali ke abantu angikhulumi kuma inbox ko Facebook ko TikTok ko banibani angisebenzisa ama inbox boss ziningi igebengu ezikinyonyobela kwi inbox. I don't do that. Esinye sikhuluma uzuthemba ukuthi mina uyangifonela noma usendi WhatsApp ku 0798130260. Thank you so much, Papa.